Jesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, ngiyacela sikhuleke. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu ophezu konke, unguNkulunkulu odalile izulu nomhlaba, onguye, ungikhona, ayikho engenzeke kuye, ungubaba wethu impela. Baba wethu ongcwele, nangalesi sikhathi siza kuwe sizolalela izwi lakho, silalela umyalezo osipha wona. Siphakamise izandla sithi wena wedwa ungcwele, kekho ongalinganiswa noma afaniswe nawe. Azathi uhlabelela kahle nasezinsizini zonke, iso lakho liyasibona. Siyabonga Baba wethu ongcwele nalolu suku osipha lona, naleli thuba osivezela lona. Nkosi, sinakho ukuqonda ukuthi angakho ngoba senze kahle noma sibahle phambi kwakho. Siyalangazelela kusukufana nalawo maqhawe asendulo. O-Abrahama babebahle bengasoleki, oNoah babengasoleki, ababethembekile kuwe, nabanye nabo bonke Nkosi amaqhawe asendulo. Siyalangazelela Nkosi, size sihlabelele sithi sifisa ukufuza ibandla lasendulo elaqala labusiswa. Baba wethu ongcwele, siza phambi kwakho, lungisisisa iy'nhliziyo zethu, hlelembe Nkosi amagebhugebhu, uqoqe iy'ngqondo zethu, uy'qoqele ekulaleleni izwi lakho. Uthumbe Nkosi, nezizindlo zethu uy'thumbele ekuzindleni izwi lakho. Sipha amandla okuhamba ngobuqotho phambi kwakho. Siyacela Nkosi, sivule iy'ndlebe-ke sizwe umyalezo uletha kithi kulolu suku. Siyathoba phambi kwakho. Thatha indawo yakho Nkosi, ubiyele izwi lakho. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Phinde ngibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu osenzela umusa, wasivusa nathi namhlanje kulolu suku. Bazalwane, namhlanje bengifisa nje ukuthi sengathi besingake sixoxe. Inhliziyo yami iye yathinteka izolo ngikhuleka ngezimo ey'thize zabazalwane. uNkulunkulu senginikeza leli zwi ukuthi-ke sikhulume nangalo. Umyalezo kahle kahle, hhayi ngoba kuyizwi. Sizofunda incwadi ka-Exodus chapter 3. Sizofunda nje amavesi ambalwa khona ku-chapter 3. Sizofunda uvesi 7, sijombe sifunda uvesi 9. Ngiyaxolisa mhlawumbe angizwakali kahle. Sifunda uvesi 7 novesi 9, Exodus chapter 3. Ake sifundeni-ke bazalwane. Uvesi 7 fundeka kanje. Wayesethi uJehova, ngibonile nokubona ukuhlupheka kwabantu bami abaseGibhithe. Ngizwile ukukhala kwabo ngenxa yabacindezeli babo, ngokuba ngiyazazi izinsizi zabo. Uvesi 8 athi, ngehle ukuba ngibophule esandleni sabaseGibhithe, ngibakhuphule kulelo zwe, ngibayise ezweni elihle elibanzi, izwe elichichima izinyosi, indawo yamaKhanani neyamaHethi neyama-Amori neyamaHelerizi neyamaHivi neyamaJebusi. UJesu Kristu oyinkosi. Ngiyacela nje sike singanaki kakhulu la magama engiwafundayo.
oMaleris noma Heti nobani. Sinake nje ukuthi uNkulunkulu isixazululo unaso. uNkulunkulu wethu unaso isixazululo. Mhlawumbe bekufanele ukuthi ngisho kanjalo isihloko ngithi uNkulunkulu unayo isolution. Kodwa-ke isihloko engisinikeziwe sithe uNkulunkulu khona. So, bazalwane, ilelizwi esilifundayo. Uma uyiqala ekuqaleni uyezwa ukuthi la uMose abona khona isihlahla sivutha, wezwa izwi. Isihlahla sivutha singashi singapheli. Wezwa izwi kwanezinto kufanele ukuthi akayishiye uMose ngaphambi kokuthi asondele esihlahleni. Ngesikhathi umyalezo ufika, isimo bengikusona bekuyisimo sokunxusa. Bengifisa ukunxusa nje, nginxusela izimo ey'thize. Kodwa kwafika lelizwi, ngase ngiyayifunda le ndaba. Ngathola ukuthi yebo, uMose wayebalekile, wayesekubhaceni. Ngase ngiyathola ukuthi kungenzeka ukuba sihlezi endaweni la uNkulunkulu efuna ukukhuluma nathi khona. Asikho endaweni e-comfortable, asikho endaweni ekahle. Angikazi ngakubeka kanjani. Kodwa ngibonile ukuthi uMose la wayesekubhaceni ebalekile eGibhithe ngenxa yokuthi siyasazi isitori sikaMose, angingaphindela emuva. Kodwa wayesekubhaceni uMose ebalekile eGibhithe. uNkulunkulu wakhuluma naye elapho ekubhaceni. uNkulunkulu uyakwenza-ke lokho. Enhlizweni yami kuye kwavuka iy'ndaba la uNkulunkulu eza kuwe usekubhaceni. Wafika nakuJona esemkhunjini obheke eThashishi. uNkulunkulu wamkhipha lapho, wahamba wayomemezela into ayithunyiwe. uNkulunkulu unakho nje ukufika usekubhaceni. Wafika nakoNehemiya, wafika baphumi besekuthunjweni. Kwadinga ukuthi ababuyele bayovusa iy'ngangi eJerusalema. Nabo Ezra wafika. uNkulunkulu uyafika noma ngabe usekuthunjweni. Uma ngabe efika lapho, bese kufanele ukuthi akube nezinto ey'phumayo kuwe, ey'sukayo kuwe. Ngiyacabanga, ngiyakhumbula nje ukuthi uNehemiya kuthiwa wayeseva laphaya phambi kwenkosi. Kodwa ubuso bakhe ngenxa yeJerusalema babungebuhle, babunyukubele. Into okwakungafanele ukuthi ayibe khona emsebenzini ayewenza. Noma ngabe wayethunjiwe esekuthunjweni, kodwa wayefanele ukuthi njalo ukuthi mayeseva, aseve with a smiling face, aseve ngobuso obuhle. Nathi nje kule mzimba esiphila kuyo. Uma ngabe umuntu ekunikeza ukudla enyukumele, awukujabuleli, awuku-enjoy noma ngabe ulambile. Kwesinye isikhathi uzuyizwela ususuthi ngenxa yokuthi ubuso bakhe abukhombisi injabulo ukuthi ngikunika ngenjabulo. uNkulunkulu wafika khona lapho, wahambela, uyazi ukuthi wamshekelela-ke yena, wahambela enkosini ukuthi inkosi ayinothise ukuthi no, akusiye lo engimjwayele. Ibisimbuza ukuthi yini, ngoba wayengeke avele ame phambi kwenkosi athi uNkulunkulu uthe kimi angiyovusa iy'ndonga zaseJerusalema. uNkulunkulu uyakhuluma nathi sonke ukuthi asiyovusa iy'ndonga. uNkulunkulu uyakhuluma nathi sisekubhaceni, la sithi khona kumnandi, mhlawumbe la sesizakhele khona
ama-empires noma sesizakhele ama-castle, sesizakhele izinto ezinhle. uMose la wayeseyilusela nje imfuyo yomkhwe wakhe enelisekile ngoba ngokukulusa leyo mfuyo wayesethole nonkosikazi. So uNkulunkulu ufika noma kuphi ngoba uNkulunkulu okhona. Nawu bazalwane, lelizwi ngishilo i-background encane ukuthi bengikhulekela nje izimo ezithize, nganikezwa lelizwi. Umoya wami wamangala, ngimangalisa ukuthi okokuqala nje kuleli vesi esilifundayo, uNkulunkulu uvesi 7 uthi ngibonile. Angikhathali ukuthi usesimeni esinjani, kodwa uNkulunkulu uyakubona, ukubonile. Noma ngabe usempini, uNkulunkulu ubonile, uyabona. Noma ngabe usengcindezini, uNkulunkulu uyabona. Noma ngabe usosizini, uNkulunkulu uyabona. uNkulunkulu akavala amehlo noma ngabe sisekuhluphekeni, uyabona. uNkulunkulu okhona. Kungakho ngesikhathi oShadrach noMeshach no-Abednego bephoswa esithandweni somlilo, akazange awucishe umlilo, akazange abakhiphe like abahlwithe bathi bayabaphosa abakhiphe abaphose lapha bangaphoseki, kodwa wangena nabo ukuze abonakale engowesine phakathi esithandweni somlilo. So uNkulunkulu wethu uNkulunkulu okhona, angeke kwesinye isikhathi asikhiphe eyinkingeni esisuke sikuzona, kodwa usuke ezobonakala ngokuthi enze inkinga ingabisaba yinkinga. Angazi ukuthi ngingayichaza kanjani lento ngendlela eyiyona ngaphakathi kumina. Kuyenzeka ukuthi uthi inkinga inkulu kakhulu, ngeke ngiphume la ngizofela khona. uNkulunkulu ayenze ibe yincane kakhulu. Ubaba umpostoli uke wakhuluma ngembongolo eyayikhalakathele emgodini. Njalo uma ekhuluma ngalento, ngiye ngiyibuke kube ngazuthi kudlala ifilimu. Imbongolo bebona ukuthi ngeke baze bayikhiphe, uNkulunkulu ususe engqondweni yabo labantu ukuthi no, asingayibulali ngokuyigwaza noma siyidubule, kodwa siyigqibe. uNkulunkulu ufakale ngoba ungumnikazi wamazwi. So enkingeni yakho uNkulunkulu angafaka inhlabathi khona wena uzokhuphuka ngayo. Osizini lwakho uNkulunkulu angadrayisha inyembezi bekubona ungakhali, khona uzocabanga, khona uzokhuluma umfakazele uNkulunkulu. Impilo esiyiphila kule mzimba esikuyona imele ibe ubufakazi bokuthi uNkulunkulu ukhona. Ngike ngakhuluma ngesinye isikhathi nginesimo engangibhekene naso esasidinga ukuthi ngithi Nkosi, kanti ukuphi? Kodwa enhlizweni yami uNkulunkulu watshala ukuthi ngikhona. Athi ohlabelelayo uqamba iculo, athi noma bengayiswa ekufeni, kodwa yithemba abanalo elegazi lemvana, ukuthi-ke noma-ke sesingashaywa ngamatshe, angazi ukuthi le ndaba ibhekephi bazalwane, kodwa uNkulunkulu okhona. Athi umhlabelele ezinsizini zethu, iso liyabona. Uthe-ke uNkulunkulu uyabona, uthi ngibonile. Qala lapho leli vesi lithi uNkulunkulu uthi ngibonile, nokubona ukuhlupheka
kwabantu bami abaseGibhithe. uNkulunkulu ukubona la ukhona. Ungahlupheka usekhaya kini, kodwa lelo khaya lizoba iGibhithe. uNkulunkulu akubona ukulona. Kwesinye isikhathi awuzukuzwela ukuthi uyahlupheka, kodwa uzoba mpofu emoyeni. Umoya wakho unganeliswa, kusho ukuthi useGibhithe. Uzoba mpofu emoyeni. Uma uba mpofu emoyeni, uzoyeka ukufuna izinto zala ekhaya okulona. Uzoyeka ukuthi ake ngiyolanda amanzi kumthandazo ngoba la ekhaya sisebenzisa umthandazo wobani, ngoba la ekhaya sisebenzisa inyanga ewubani, ake ngiye. La ekhaya sisebenzisa abaprofethi, ake ngiyoprofethwa. Wena uzokomela okukhulu kunalokho, ngoba wazi umprofethi omkhulu, wazi uNkulunkulu ozokutshela konke angomoya wakhe oyingcwele. So uma ngabe usunalo moya oyingcwele, umoya oyingcwele ehlala kuwe, awuzuku ukulangazelela noma awuzuku ukubona kuwusizo okhule ngakho noma ophile ngakho, ukhuliswe ngakho la ekhaya. So bazalwane, uNkulunkulu uyakubona lapho, iphuzu lokuqala lelo, futhi uNkulunkulu uyakuzwa. Akagcini nje ngokukubona ebese engasakuzwa. Izwi lakhe ku-Isaya lithi indlebe yakhe ayinzima ukubingezwa, nesandla sakhe asifinyeziwe ukusindisa. Kodwa kuba nodonga esili-create-ayo thina. Usuke sasizwa nakulolo donga. Ingakho ebazwile beseGibhithe. Ingakho abezwa abantwana bakwa-Israyeli besekuthunjweni eBhabhiloni. Ingakho bathi mangabe behlala phansi ngasemlanjeni yaseBhabhiloni bekhala, wabezwa. So nawe uNkulunkulu uyakuzwa lapho la ukhona. Uyakubona, uyakuzwa, futhi uyazi ukuthi ulapho. Akadideki uNkulunkulu, hlobo. Enhlizweni yami kuke kwavuka indaba ka-Adamu, ukuthi u-Adamu esonile, esedlile umuthi emthini uNkulunkulu ayithi angadli kuwona, washifta endaweni. uNkulunkulu to confirm ukuthi Adamu ngiyakubona, uthi Adamu ukuphi? Kwakungeyikho ukuthi akamboni, kodwa wayefuna ukuthi agcizelele ukuthi umoya wakho Adamu uphi njengamanje? Uyazibona yini ukuthi ukusiphi space right now? uNkulunkulu uyasibuza nathi namhlanje. Akasibuzi ngoba engasiboni, kodwa ukusibuza kwakho ukuthi thina asibone ukuthi sikuphi njengamanje. Bazalwane, angazi noma iyezwakala lento engishoyo, kodwa kimina yilokhu okufikayo ngaphakathi kungenze ngizwe ubuhlungu. Ngizwe ubuhlungu bokuthi sithi sibe sinikeziwe. uNkulunkulu unesixazululo, bazalwane, sezimo zonke. Uyabona, uyezwa, uyazi ukuthi sikuphi, and isixazululo sikuyena, isolution ikuyena. Uma sesiya ku-verse 8 khona la ku-chapter 3, uthi uverse 8, ngehle ukuba ngibophule esandleni sabaseGibhithe. Ubabonile ukuthi bacindezelwa ngabaseGibhithe, and baseGibhithe ababacindezeli kwelinye izwe. Akufani njengamanje abasebenza ngaphandle, uthola ukuthi bacindezelwa ngabasuka kwamanye amazwe. Ukuthi umuntu athi ngoba mina ngafika kuqala, or mina ngiseduze, izwe lami liseduze
nala uthola ukuthi bayacindezelwa. Khona nje la eSouth Africa asikho eduze neNigeria, kodwa abasuke eNigeria bayasicindezela uma bethola ithuba. Uthola ukuthi umuntu usebenza esitolo seNigeria, mhlawumbe uyathunga, mhlawumbe uyadayisa, lizomcindezela ngoba nakhu engowaseMzansi. Angikho lapho bazalwane, kodwa ngizothi uNkulunkulu uyakubona ukucindezeleka kwethu. Mhlawumbe sicindezelwa yizono esingafuni ukuhlukana nazo. Ikhona isixazululo. uNkulunkulu ulethile iNkosi uJesu ukuthi izosifela, izosithwalela. Uze athi ngetshatha bonke ubuhlungu benu, athi futhi ngiyalapha ngisho nezifo zenu. Bazalwane, uNkulunkulu yena yedwa unesixazululo sesimo esikusona. Mhlawumbe usosizini ulahlekelwe isihlobo sakho, noma mhlawumbe kukhona okwenzekile emndenini okubuhlungu okudala usizi. Uthi ngiyalimaza bese ngiyapholisa. Uthi ungesabi, mina nginawe. Ngizobamba isandla sakho sokunene, ngesokunene sokulunga kwami. Uma ngabe simbheka uNkulunkulu okhona, uze asho nokuthi iy'ndlela zethu phambi kwakhe, ubona yonke into. Yingakho uNkulunkulu ebuye ethi ezwini lakhe asiginqele kuye imisebenzi yethu, aphumelelise amasu ethu. Bazalwane, singakenzi njalo, kuzofeyila konke. Singakaginqeli, singakamazisi iy'ndlela zethu zonke, simazise nje. Asidingi nokuthi size siyisike njengoba umprofethi u-Eli washo profethi bakabhali ukuthi mhlawumbe ake nisike, mhlawumbe ake nimemeze kakhulu. Asidingi nokumemeza kakhulu. Uthi iNkosi uJesu nisifundisa ukukhuluma noBaba, uthi ngena ekamereni ube uyakhuluma noBaba wethu osezulwini. Akudingi nokuthi size sikabalase emgwaqeni. Akudingi nokuthi abantu baze bazosikhalisa, bamemeze kakhulu ukuthi hawu sekwenzeka, usehlelwe ukuthi usehlelwe. Uma ngabe babengenze njalo kuJobe, kwakungaba njani? Awucabangi? Kodwa ngoba indalo yomuntu ithi akasiyo umsizi, uyabaleka uma sekufika isikhathi esinzima. Yingakho uNkulunkulu ethi uqale kusiwe uthemba kumuntu, ngoba umuntu uhlezi ezokushiya. Ngike ngakhuluma nomunye umzalwane osesibhedlela, ngithi mina, eyi Nkosi yami, cha ubengekho esibhedlela bebe ngikhuluma naye. Ngithi mina thina sesihlezi-ke ey'ndlini zethu, sithe siyazwelana nawo usizi, kodwa sisuke sabhekene nawe ngqo. Uyedwa ohlezi, ohlale khona. Uthi kuthiwa ngesiNgisi, he is more than a brother. He sticks closer than a brother. Usondela kakhulu kuwena kunomfowenu. iNkosi uJesu. uNkulunkulu ukhona bazalwane. uNkulunkulu uyezwa. uNkulunkulu uyabona. uNkulunkulu futhi unalo isixazululo sesimo sakho. Akumethembe. Akunikele kuye ukuphila kwakhe. Uyasho laphayana kwiZaga 15 uverse 3, uthi amehlo akhe asezindaweni zonke, aqaphela ababi nabahle. Athi kwiZaga 5 uverse 21, athi ngokuba izindlela zomuntu ziphambi kwamehlo kaNkulunkulu. Uyenza yonke imikhondo yakho ukuba ilingane. Ukwenza imikhondo wenze njani bazalwane? Ukuthi ilingane. Uyahlelemba amagebhugebhu, lisho njalo izwi lakhe. Uyenza ukuthi kuhambeke. Imikhondo elinganayo kuyahambeka bazalwane. So noma ngabe usosizini olungakanani, ubufakazi esibulalelayo ekhaya lezwi, usuku nosuku buvula indawo yezwi elisha ongakaze ulinake empilweni. Uyazi ukuthi abantu uma befakaza uyubona ukuthi ngempela uNkulunkulu uyawahlelemba amagebhugebhu.
uyubona ukuthi ngempela uNkulunkulu uyabamba ngesandla sokunene sokulunga kwakhe. Uyubona ukuthi ngempela uNkulunkulu unguye izolo namhla naphakade. Bazalwane, masimthembe uNkulunkulu khona. Ngifisa ukukhuluma nabo bonke abadlula ehlane namhlanje. uNkulunkulu khona. Kukhona amahlane maningi bazalwane, angeke ngikwazi ukwabala, kodwa khona ngisho yokungabaza, ungazithembi ukuthi ngenza ngakho phambi kaNkulunkulu. Ihlane lelo. Ukhona, uyakubona, uyakuzwa, unaso isixazululo. Khona nehlane lobunzima nje ekuhlaleni. Mhlawumbe awuthandwa endaweni okuyona. Ngike ngahlala endaweni la ngangafuni khona. Ngangigqekezelwa zonke iy'nsuku, ngibuye emsebenzini ngigqekeziwe zonke iy'nsuku. Namanje ekhaya la sidabuka khona siphila endaweni enjalo. Kunabantu abavele bangakufuni endaweni. Namanje basagqekeza, kodwa sebethathe konke ababengahle bekuthathe. Kodwa basagqekeza namanje. So, noma ngabe usendaweni enjalo, uNkulunkulu khona, uNkulunkulu uyezwa, uNkulunkulu uyabona. Unaso isixazululo. Okwakho nje kushiyela kuye, ginqela. Uthi phonsani iy'nkathazo zenu zonke. Akasho ukuthi phonsani nje, nginike i-allowance yokuthi niphonse just 2. Uthi phonsani zonke iy'nkathazo zenu phezu kwami, ngoba ngiyanikhathalela. Bese sithabathe lakhe ijoke elilula, yena athathe lethu esisindayo. Bese siyaphila abazalwane, sihambe siye phambili. Bathi-ke oShadrach noMeshach no-Abednego bathi, ngiyaxolisa abazalwane, olunye ucingo lolu olukhalayo, Nkosi yami alivaleki. Ngiyaxolisa. Bathi-ke oShadrach, noma-ke Nkosi, uNkulunkulu angangasephuli kulesi sithando somlilo, kodwa angeke sikhothame. Kuba ney'khathi ey'njalo bazalwane, iy'khathi zokuthi udwebe umugqa, uthi lokhu-ke ngeke ngize ngikwenze. Noma ngabe sekuthiwa kuyenziwa, noma ngabe sekuthiwa-ke angiwutholi lo msebenzi, ngingamane ngingawutholi, kunokuphambana nentando kaNkulunkulu. Kuney'khathi la ukuze ubone khona ukuthi hhayi, kusho ukuthi mina uNkulunkulu akangizwa. Uyakuzwa, impela isixazululo sikhona, unaso, futhi uyakubona, futhi uzolinda isikhathi. Uthi-ke uma ngabe siqhubeka sifunda laphaya encwadini yamakhosi, amakhosi esibili, chapter 20, verse 5. Ngizoyicaphuna-ke ngoba yinde, angazi noma ngingayifunda yini, kodwa ivesi elide leli. Lithi-ke lapho engizocaphuna khona, uthi ngizwile umkhuleko wakho, ngibonile izinyembezi zakho. Bheka, ngiyakuphilisa. Ngosuku lwesithathu uyakunyukela endlini kaJehova. uNkulunkulu uyaba ne-time frame ngey'mpilo zethu noma ngezimo esidlula kuzona. Kwesinye isikhathi uyothi angazi, uma ngabe kade mhlambe uphethwe yikhanda, ukhuleke bese uthi angazi nokuthi liphele nini, ngivuke nje selingasekho. uNkulunkulu ingoba une-time frame, uyalinganisa isikhathi sesimo nesimo esidlula kusona. Okwethu ukubambelela kuye, simethembe. Okwethu ukufuna kuyena ixazululo. Kwesinye isikhathi akazilethi kithi, kodwa yena uyaxazulula, thina singene ebumnandini, sesiphila, siphiliswe. Bazalwane, isikhathi sami siphelile, kodwa ngiyafisa nje ukusho kulowo nalowo odlule endaweni enzima, kulowo nalowo ongazizwa ukuthi ngiyabanda noma ngiyashisa, kulowo nalowo onokungabaza, kulowo nalowo onovalo ngesimo esithize. Methembe, uNkulunkulu khona,
uyezwa, uyabona, futhi unaso isixazululo. uJesu Kristu uyinkosi esikhuleko. Baba, siyabonga egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga izwi lakho, khuluma ngalo Nkosi, liwuphile emathanjeni ethu. Nkosi, hlelemba amagebhugebhu, yenza imikhondo yethu ilingane. Siyacela, siyazi ukuthi ukhona, siyazi ukuthi isixazululo singesakho. Iba nathi-ke Nkosi endleleni ukukukhonza kuze kufike usuku lwethu lokuhlengwa. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Nkosi, inigcine bazalwane, inibusise, inibiyele, ininqobele, ininqobise. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.